cha bakhona inkosi yesizwe nenduna zonke indunankulu ngithe angiyiza ngisondele ngisondela nje ngoba indlula mithi ingithintile ngathi ngekhathi kade nile khona le esigodlweni yangithinta ebusuku angitshela ukuthi cha ngathi kunenkinga ekhona ayisaphephile kahle ifuna ukuthi ngisondele namaphoyisa ukuthi kuzobona ukwenzakalani ngoba ngase chitheke igazi ngingazi ukuthi bekwenzakalani sengiyabuza ukuthi inkinga ekuphi usethi athathe ucinga linikeze insizwe seofisini lakhe lapha ngathi uyona ebheki ioffice lakhe lesilo bese yangichazela ukuthi kukhona amabhasi amabili afikile isizwe sabakhwanazi sidino sikanunwa ngithi inkinga ikuphi useyasho ukuthi hayi kungathi kunento emenyezelwe isilo ngolesihlanu lesibuya kulona ebacasulilo omkhwanazi ingakho ke nje isilo sibacela ukuthi abasondele ngala ukuthi izoxoxa ngithi mina senixoxa into ngabo 8 ebusuku bekuthe ayixoxa ngani mina ilangalwalela uthi hayi ngayisitho isilo sibacela ukuthi ayikhulunywe lento bavele bathi ngeke balaleke bona basuka manje ebusuku ngathi mina uma sekunjalo ngathi hayi kulungileke qhubekani ke nina niqhubeke nixoxe mina ngizothumela amaphoyisa nje ukuthi azoqala awangeni ngaphakathi lapha engxoxweni ngoba akusumsebenzi wamaphoyisa okwawo nje kuzoqapha ukuthi akekho yini oselimaza omunye akekho yini mhlawumbe sethumba omunye ngoba ngizwe ekhaya ukuthi angathi benifuna khona ndifuna ukubathumba akekho ozothumba omunye kuphela amaphoyisa azofika ahlale ngaphandle ngathinta umphathi wamaphoyisa umkhuzo wamaphoyisa engimthumela ukuthi angibhekele lapha kuleya district uKhumalo ngathi awuye lapha uyobheka nje kodwa anikhulumi namuntu anenzi lutho nifike lihlale nibuye ngicathi afike enze njalo amaphoyisa abezobheka nje uphepha kuphela ngasitshela ke isilo ngathi ke bayede uzoyixazulula wena leyo ngoba ngazi ukuthi yini le niyenzayo asingeni kuyo umsebenzi wamaphoyisa nje ugada ukuphepha ngajabula ke mangabe sengithola umyalezo ngicathi ngabo 11-12 ebusuku ukuthi umhlangano usuzowaphela base bayahamba ukuthi uhambe kahle kodwa isivumelano beyosokuthi angathi selo zami kuyixazulula lenkinga ekhona bengenayo ulwazi kakhulu ukuthi yini inkinga yakhona umsebenzi wamaphoyisa njengoba sengishilo ke nje umsebenzi wethu esinikezwe wona sinikwa yinini abantu bala kulelizwe ukuthi sibheke uphepha kwenu ezobukhosi lezamasiko asihlangene nazo samaphoyisa ngebhadi ngisuke ngaqoka le uniform mntwana ngizothi mase ngiphuma la njengoba nithe amaphoyisa afuna kaphume basala kuphanazi angazi ukuthi ngibekaphi ngoba phela ngiyiphoyisa ngiphile kube umkhwanazi mawuthi amaphoyisa amaqedala awaphume basala abakhwanazi baxoxe zabo ndunankulu angazi uzoyithi ngoba manje ngagcina sengisala nje ngumntana enkosi ngagcina sengisala njengomkhwanazi kodwa manje ngiyiphoyisa futhi izoba inkinga lento ngoba manje so ngifuna ukukhuluma lesi ngingafuni izwa amaphoyisa kodwa ngoba ngikhuluma nabantwana nami ngumntwana kufanele ngilalela kodwa manje ngeke ngilalela ngendlebe yodwa manje ngala khona uphoyisa izoba inkinga ngazi nje kanjani ngiyekela kunina ukuthi nixazule leyo njengoba sengishilo nje angifuni ukungenelela kakhulu entweni zobukhosi kodwa bengithi nje angithi ukuphawula ngalento esengizwile inhloso yethu ngicele noza kwethu uBrigadier Thanga lokumambela idistrict ukuthi cha aningeni nicele inkosi nenduna ukuthi umkhandlo wonke sike sihlangana isizathu sakhona ukuthi makhona into enzakalayo ihlukumeza umphakathi bayangireportela bangitshela ukuthi hayi sekwenze ukuthi manje kuvala umgaqo la ku N2 manje makuvala umgaqo okuhlumezeka abhlungu ukuthi abakhwanazi bacasukile kodwa manje bacasukile banje bateshela umntwana isihlalo esikhulu esiphezulu ngithi nomncube enikhuluma naye kodwa lo senimvimbe emgaqweni shuthi nani senenza lento enithi akuboshelwa wona lento abayenza kunina kusho nani sefuna niboshwe lento eninza la
senihlukumaza abangaqala ingakho nje ngithe azama ukuthi sixoxisane ngalento ukuthi ingazi yephambili ukuthi mawunolaka ufuna ukubhodla bheka phela ukuthi ubhodlela kuphi angahlukumezeki umuntu miyekele nje lo umgaqo kahulumeni wethu sonke bayekeni ukuthi baqhubeke bahambe bese ukuthi lo anginabakhwanazi mina nensizwe konani ingqolo enibhekene nayo lento enenzile ngomsombuluko ngiyajabulela niqonde ngqo la kuyinkinga yakhona nayixazula nabo yenza njalo mawukuthi niyahluleka lapho nazazi inkantolo zingakuqondani ngqo niyekele lababanye enihlukumezana nazo ezinganiphathi kahle ningazithathi besinifa abanye abantu ngoba manje labantu enisifaka khona nivimba ama-ambulance nivika imoto ehambeni bayathuka bafonela mina ebusuku ngilele ukuthi nako besihlukumeza manje ngiyabuza ukuthi yini inkinga kuthiwa cha bakhiphula kalwabo oluqhamuka le endlungulu balikhiphele endaweni embi angafanele balikhiphele kuyona ingakho ngithi azike sicele dadewethu ubrigadier Ngubane la engisebenza naye province awuthinta idistrict ukuthi ithinte inkosi nesizwe sayo ukuthi singakwazi ukuthi silumane indlebe ngalokho sizoxwayisa sizocela samaphoyisa ukuthi cha umthetho uthi unelungelo lokuveza ungajabuli kwakho kodwa kwenze lokho ngokusemthethweni uma nikhetha nje ukuthi nizohlangana nezibandla lamkhwanazi esigangeni njalo nenze umcimbi wenu akekho uzonivima ningakwenza